Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, ngiyamdumisa kakhulu kuba aphinda siphe ithuba namhlanje sikwazi ukuxoxa, sikwazi ukuba ndawonye usukwini lwangolwesihlanu. Sizokhumbula ke bangcwele ukuthi sigcine kuphi izolo. Sikhuluma ke la ngendaba yokuphikelela, ngoba kufanele umuntu aphikelele. Siyaphikelela, izulu liyasetshenzelwa. So malisetshenzelwa ke sifanele siphikelele. Sikhumbule uSathane uyaphikisana nathi. Sifanele simelane naye, siphikelele okuhle ukuthi siyanqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. So ke kukho konke sihlangabezana nakho siyanqoba. Uzasithembisa athi ngeke silingwe ngokungaphezulu kwamandla ethu, kanye nokulingwa uzoyenza indaba yokunqoba. So asikho ke isilingo kufanele sikukhalise, asikho isilingo kufanele sikuhlubule ekukholweni, ngoba kanye nokulingwa kunendlela yokunqoba esinikeziwe. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi siguqe, sikhuleke, simcele abe kanye nathi ngomoya wakhe ongcwele. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyakubonga Nkosi ngakho konke okuhle osenzele khona. Sifundiseke Nkosi ukwamukela izimo, samukele izinto ngokushilo ezweni lakho ukuthi konke lokhu kuyintando yakho ukuba kwenzeke kuthini. Kungaba okuhle, kungaba okubi, kodwa wena uvumile. Usipha amandla ke Nkosi okunqoba, usipha amandla okuphikelela noma kungelula, kunzima, kodwa siphikelele ngoba sihamba kanye nawe. Wena umkhulu ngoba ukuthina kunalona osezweni. Siyabonga ke Nkosi, dumo lonke silinikeza wena lokufanele, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba sikwazi ukuthi sihlangane futhi. Sizovula ke izwi lenkosi uLuka chapter 13, siqala ku-verse 22 siqhubeke ke siye ku-24. Kufundeka ke kanje: wayesedlula wahamba imizi ngemizi nemizana ngemizana efundisa eqonde eJerusalema. Verse 23, umuntu othile wayesethi kuye, Nkosi, bayingcosana abasindiswayo. Wathi kubo, verse 24, phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane, ngokuba ngithi kini abaningi bayakufuna ukungena bahluleke. Phikelelani ukungena ngomnyango omncane, ngoba abaningi bayofuna ukungena bahluleke. Abaningi. Phendula lo mbuzo wale ndoda ethini bayingcosana abasindiswayo, ngoba abaningi banjani bayohluleka. Kulabo abahlulekayo akuyohluleka abangakholwa bodwa, kohluleka nabakholwayo bebengaphili ubungcwele, ngoba bakhona abantu abakholwayo kodwa abaphili ngobungcwele. So ke ngamanye amagama ke bayingcosana abasindiswayo. Yingakho ke kuthiwa abaningi bayofuna ukungena kodwa bengakwazi. Angazi ke wena uyobalelwa kubaphi. Ukhulumile evangelini likaMateyu uJesu ngayo le ndaba, chapter 7 verse 13. Chapter 7 verse 13. Uthi ngenani ngesango elincane, ngokuba isango libanzi nendlela inkulu eyisekubhujisweni, baningi abangena ngayo. Ngizolo ngithintile ngathi ngena usela emhlabeni ngomnyango omncane. kuMateyu ke kukhulunywa ngesango elincane. Ngena usela emhlabeni, ngoba uma ungangenanga la emhlabeni ngeke ungene kwelizayo. Uthi uJesu
verse 13, Matthew chapter 7. Ngenani ngesango elincane, ngokuba isango libanzi nendlela inkulu eyisekubhujisweni, baningi abangena ngayo. Kuvele kuzenzekele nje wena ulibonele lincane kakhulu leli sango ubusuyongena kuleli elifithayo kuwena ngoba uthwele izono, uthwele impahla eziningi, kanti sekuyindlela yakho yokuya ekubhujisweni. Othululile izono uyibona i-right lena encane engahamba abantu abaningi afisa ukuyongena ngayo, afika angene ngoba ungcwele phambi kaNkulunkulu. Ungayithathi lento ukuthi uyokhetha uma usufika elikhulu lekubhujisweni uthi ingene kwencane, akuyi ngokuthanda, kuya ngesimo yisona noma obuyisona usela emhlabeni. Lokho okunye nje kuyazenzekela nje, hayi ungacabanganga nokucabanga, yovele uyongena nje kwelikhulu. Phaphamisa usesihogweni. Abasindisiweyo bephila impilo engcwele, bevuma izono, bahlukana nazo, bazovele baqonde kwelincane nje, ngaphandle kokucabanga bazingenele kanti sebeyekuphileni. Uthi kuJesu, ngenani ngesango elincane, ngokuba isango libanzi nendlela inkulu eyisekubhujisweni, baningi abangena ngayo. Verse 14, kepha isango elincane nendlela eyingcingo eyisekuphileni, bayingcosana abayifumanayo. Isilashintsha igama yalizwe. Laphayana baningi abangena ngalo leli sango, kodwa bayingcosana abalifumanayo leli sango noma abayifumanayo lendlela engumnqingo, ngoba ayibonakali. Incane ngalendlela ukuthi ungadlula nje wena ungayiboni, kanti udlulisa ukuthi awukho ngcwele, ayibonakali. So itholwa abangcwele. Ngakho-ke mina bengizosho kuwe ukuthi mntakababa, phila impilo engcwele, kuzokusiza lokho. Iphile nje impilo engcwele, uhambe ngobungcwele phambi kaNkulunkulu. Ngena manje ngesango elincane, ngena manje ukuze ngale kwethuna kungabi nzima kuwe ukuhamba ngalelo sango. Ngena ngalo manje, kuzokusiza lokho. Indlela ingumncingo, indlela inane. Mawufunda Isaiah 35 kuyakhulunywa ngalendlela. Verse 8 lithi kuyokuba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele. Elesingisi lithi highway. Kuyoba khona i-highway. I-highway ke uthela wayeka, kuyagijinywa imoto lapha ku-highway. Kodwa kube ku-highway 1 wabangcwele. Kwabangakholwa iyobe ibukeka incane leyo ndlela, kodwa kwabakholwa izobe ubhazabhaza i-highway. Hawe madoda, esesefa iy'mbuzi, esesefa izimvu, iy'mbuzi zibuyela kwa-left, izimvu zibuyela kwa-right. Ngiyakutshela wena, i-highway. Kodwa kwabanye kobengeyona ngoba bengeke bayifumane le highway. Yoba khona imendo nendlela yakuthiwa yobungcwele, ongcolileyo akayikuhamba ngayo, kepha iyakuba ngeyabantu bakhe kuphela, laba bangabakhe. Abanjani abakhe? Siyabathola kuJohane oqala chapter verse 12. Bonke abamamukelayo wabapha amandla kuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, bonke abamamukelayo. So-ke leyo ndlela iyobe indlela yabantwana bakhe, leyo mendo, leyo highway yobe indlela yabantwana bakhe. Ongcolileyo akayuhamba ngayo, kepha iyakuba ngeyabantu bakhe, abahamba ngayo noma beyiziwula abayokuduka. La emhlabeni siyajajana, ubona omunye isilima, ubona omunye isiwula, uzibona uhlakaniphile wena. Kanti ohlakaniphile yilo yohamba ngaleyo ndlela. Yikho kuthiwa noma engabe isiwula emehlweni abantu, kodwa ngeke aduke kuyona, uyoyifumana, ngoba kuthiwa bayingcosana abayifumanayo. Iyafunyanwa leya ndlela bazalwane, awuyiqondi nje. Ngeke nje uthi uma usungale bese uthi ngiyakhumbula kwathiwa indlela zimbili, ngiyothatha lencane-ke mina. Hhayi, iyoblenkile umqondo, yobe ingekho yonke loo nto leyo. Uyoyingenela nje wena kwenkulu and enjoy yourself,
kanti yophoseka emgodini ongenamkhawulo. Umntwana kaNkulunkulu uyovele ahluke nje ayingenele kwencane engumningo ngoba kuzobe kuzenzekela and ahambe kuyakhululeka ngoba izobe i-highway kuyena. Hayi izobe i-highway. Angazi ukuthi wena uthatha siphi isinqumo. Thatha isinqumo sesemhlabeni. Uyangena na noma awungeni kuleli sango elincinyane. Mawungena uzovuma izono zakho. Uzolungisa impilo yakho. Uvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Kuyokusiza lokho. Kuyakuvela khona umendo ngendlela ekuthiwa indlela yobungcwele. Indlela hayi yabangcwele eyobungcwele. Ngame magama mawungcwele uzohamba kuyona. Mawungekho ngcwele ngeke uhambe ngayo. Ongcolileyo ngeke ahambe ngayo. Kepha iyakuba ngeyabantu bakhe. Wena ungokabani? Ungokabani wena ungixoxele. Ubhilonga kubani? Uma ubhilonga phela kuNkulunkulu uzophila impilo engcwele ngoba yena ungcwele. Abese kwenza ilangabi lomlilo ngoba yena ungumlilo oqothulayo. Okuhlangana nawe kungengcwele kushe ngoba wena unjani ungcwele. Uthi bani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Zingcweliseni. uNkulunkulu lokho akufunayo, ufuna sizingcwelise. Kepha iyakuba ngeyabantu bakhe abahamba ngayo noma beyiziwula abaye ukuduka kuyo. Yazi ngeke baduke. Akufuneki GPS lapha. Hayi ifuneki GPS uzothi ulandela yona. Cha uzovela uyihambe nje. Ngeke uduke kuzoba ezifukadwa uyihamba kanti cha akunjalo. Ngesimkhonzeni uNkulunkulu wethu sinamathele kuye usilungisele izinto ezinhle. Sibuyeleke kule kaPaul. Sibuyeleke kule ngenani ngesango elincane uMatthew 7:13. Ngokuba isango libanzi nendlela inkulu eyisekubhujisweni baningi abangena khona. Akhumbula ngikhuluma ngeratio it's 1 to 1,000. So esihogweni makungena abantu aba-1,000 bese kumangena umuntu oyedwa ezulwini. Kepha isango elincane nendlela iyingcingo eyisekuphileni bayingcosana abayifumanayo. Bayingcosana. Asiqhubekeke nendaba yethu sibuka uPaul izinto abezikhuluma lapha esigcine sizithinta izolo. Angiphinde ngiqale lapha kuverse 7. Kanti ke lokho kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu Nkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Ngifunyane kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami. Okuya ngomthetho. Kodwa lokho kuya ngokukholwa nguKristu ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Mawulalela uRoma 10:9 lithi ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi inkosi, ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Abesethi uverse 10 umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Yilokho ukulunga okudingakalayo okuvela ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Uyakholwa lokho na? Umukholwa ke ilokho kukholwa okuya ngokulunga. Uthi angisho ukukholwa kwami kodwa ngisho ukukholwa okuvela kuNkulunkulu. Verse number 10 ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela enhluphekweni zakhe ngimfuze ngokufa kwakhe. Ngimfuze ngokufa kwakhe. Verse 11 uma mhlawumbe ngingaze ngifinyelele ekuvukeni kwabafileyo. Ufika umfuze ngokufa bese ulwela ukufinyelela ekuvukeni kwabafileyo. Uphikelele ekuvukeni kwabafileyo. Ngoba phela
uJesu wafa wavuka kwabafileyo. So nathi sizofa uma lingakahlwithwa ibandla, kulindeleke ukuthi sivuke ngesikhathi ibandla selilandwa. Khona amakholwa angezuvuka. Mina ngazi noma yangizwa yini. Khona amakholwa angezuvuka kodwa ebekholiwe. Yini inkinga na? Yini eyokwenza bangavuki? Abazulizwa izwi. Hawe madoda. Kunezwi elizomemeza libavuse. Ngeke balizwe. So ke labo bantu ke mabengasalizwanga ke kube kuyinkinga. Ake silibheke lelo verse. John chapter 5 siqala verse 25. Ngiqinisile ngithi yini isikhathi siyeza sesikhona namanje lapha abafileyo beyakulizwa izwi lendodana kaNkuluNkulu, abezwayo bayakuphila. Ake ngingasheshi ngichaze verse 26. Ngokuba njengalokhu uyise nokuphila ngokwakhe kanjalo uyiphile nendodana ibe nokuphila ngokwayo. Uyiphila amandla okwahlulela ngokuba iyindodana yomuntu. Lalela ku verse 28. Ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo, abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Yayizwa ke le ndaba. La abasemathuneni bayolizwa izwi bonke bazolizwa. Kodwa kukhona laba abaku-25 athi ngiqinisile ngithi isikhathi siyeza sesikhona nama yilapho abafileyo beyakulizwa izwi lendodana kaNkuluNkulu, abezwayo bayakuphila. Yilapho-ke abafile khona abazolizwa khona abangezolizwa. Akukhona lokhu kufa kwasemathuneni. Uverse 28 ukhuluma ngethuna, kanti lapho uverse 25 awukhulumi ngethuna. So umuntu ongakholwa ufile. Ake sihlehlele kuverse 24. Uthi uverse 24, ngiqinisile ngithi ozwe izwi lamakholwa ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akayi kwahlulelweni, kepha uphumile ekufeni wangena ekuphileni. Lokho kufa esikhuluma ngakho. Uphumile ekufeni wangena ekuphileni. So ke ngamanye amagama kuzoshunyayelwa phezu kwabafile, phezu kwabangakholwa. Kube khona abalizwayo izwi bese kuba khona abangalizwa izwi. Yakuzwa ke lo? Khona abazolizwa khona abangalizwa. Abangalizwi laba abangaphenduki, abalizwayo laba abaphendukayo. Kodwa bonke bafile sebezophila ke uma sebesindiswa, ngoba sebesindisiwe bese bayaphila. Siyalizwa, it makes sense ke manje. Lapha yana ukuthiwa basemathuneni bazolizwa bavuke bonke, abenze kahle bavukele ekuphileni, abenze abavukele ekubhujisweni. Sekugcineni lapho. Kodwa njengamanje masisashumayela kukhona abangezulizwa, khona abazolizwa. Abazolizwa bazophila, abangalizwanga boqhubeka nokufa kwabo spiritually kwelikamoya. Phinde uverse 24. Ngiqinisile ngithi kini ozwe izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akaye kwahlulelweni, kepha uphumile ekufeni wangena ekuphileni. So ozwizwi abesekholwa akasezohlulelwa, akasezokufa. Athi uJesu ngiwuvuka nokuphila, ukholwa yimi noma uyophila. John 11 verse 25 and 26. So kumele silizwe izwi silenze. Ngiyadabuka ngalabo abangalizwa. Ngiyadabuka kakhulu ngabalizwayo bese bengalenzi balineglect. Ngiyadabuka nje kakhulu. Ngoba bangena kulabo abangalizwa. Abafile spiritually, abafile nje. Kanti abafile besemathuneni bayolizwa, bavukele kuphi? Ekubhujisweni mabenze kabi, bavukele ekuphileni okuphakade mabenze kahle. So kukhulunywa ngokufa okuthula okuhlukaniswe phakade. Uthi 25, ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza sesikhona namanje lapha abafileyo beyakulizwa izwi lendodana kaNkuluNkulu, abezwayo
bayophila, meaning abakholwayo nabasindiswayo bayophila. Verse number 26, ngokuba njengalokhu uyise enokuphila okuphakathi enokuphila ngokwakhe, kanjalo iphile nendodana ibe nokuphila ngokwayo. Uyiphila amandla okwahlulela ngokuba iyindodana yomuntu. Verse 28, ningamangali ngalokhu ukuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo. Abenza ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenza ububi ekuvukeni kokulahlwa. Ake sibambelana-ke. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Uma sigcina sizoqhubeka futhi kusasa ngomgqibelo. uNkulunkulu esigcina. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngiyamdumisa. Asiphileni bafowethu, simkhonze, siphile impilo engcwele, simphilele uJesu, yena owafa wavuka, ophilela thina, ophilela ukusindisa, nathi masiphilele ukumthokozisa, siphilele ukumkhonza ngoba unguJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga usithanda kwakho, siyabonga ngalelizwi, busisaka abantwana bakho. Babusise Nkosi, ngiyacela babusise ngesibusiso sakho onganezela usizi phezukwaso. Babusise nalabo abaletha abantu, baqhubeke babalethe, siyabadinga kakhulu abantu ngoba kuwumqhele wabo, umqhele wokulunga bazowuthola ekhaya ezulwini. Siyabonga ke Nkosi Jesu, udumo silinikeza wena, lungu lwakho lonke lukufanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Babunzibande selifikile lelo hora uyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.